Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu ubaba uMsileko kanye noMayini. Kuyaliwa ke guys. uMsileko ufika namagama ukuthi uMpumelelo usehlohlwe uMayeni uma wakhe ukuthi ke abe against yena. Before mhlawumbe ngithi nje ngokubuka kwethu uthando nesithembu sinento yokuthi uMpumelelo kwey'ngane zonke zaMsileko ile ayifake ekhwapheni. Kodwa-ke zikhona izinto ezenzakalayo ezenzeka kubazali ney'ngane eziy'bone. Mhlampe futhi nokukhula kwengane, ingane ikhula ungayimanipulate ingane incane mase ikhulile iy'bonele ngeyayo indlela. Isikhathi esiningi-ke amadodana nomama bayazwana. We guys, lana into engidida kakhulu ukuthi ubaba uMsileko makuziwa la kubantwana bakhe uma bezokwenza into wrong abe negama lokuthi uma wakhe lo ashade naye. Abazali umama nobaba okuwuMsileko noMayini makuba khona futhi into wrong fanele ethi thina asenzi kahle if uyabusola indlela aba-parents ngayo, if usola lokho. Kodwa mayizothi uma wakhe sizobuye siyibuza ukuthi uma wakho uyi-single parent yini? Asinayo impendulo. Nayi-ke into yomama-ke ney'ngane. We guys, ngizonitshela ngomuntu omkhulu nowabamkhulu ukuthi ayikho yintsha lento yokuthi ingane yomfana or indodana iyosayida nomama ngoba zikhona izinto ey'veza ukuthi ayisayidi nomama. Uma ungahamba-ke uye kumlando wase-KZN KwaZulu, kunesikhathi la okuthiwa khona isililo sikaNandi, ukuthi-ke owayephethe emkhulu watshela isizwe sonke ngoma wakhe ukuthi akuzutshalwa, akuzunyakaza, kuthiwa kwaze kwagcine abantu base begula, abantu base belamba. Ngobani? Kwakhalwa, kuzilelwe bani? uQueen Nandi. uQueen Nandi wayewubani? Wayewumama kalo omkhulu e-KZN okuthiwa-ke uyena mbumbi wamaZulu. Ngokomlando-ke angizugxila because kuzofanele ukuthi ngichaze izinto eziningi, kodwa sengikhombisa ukuba mkhulu bokumuntu owumama. Yabo lo baba esimlandelayo uthandaza i-foundation yento anaye umsuka, amaphupho ayiwaxoxa nogogo wakhe. Ugogo wakhe wayemele indawo yokuba uma wakhe ngoba nje ebe nezinto ayixoxa nogogo, shuthi ukuthi ugogo wamkhulisa. Mina-ke ngibuza ukuthi yindaba ezovuka nobuxoki kube ukuthi mase kuwuye esebuka ukuthi ngoba phela shuthi iy'ngane zakhe nazo zizohamba ngale phethini yakhe ukuthi omama bayilokhu ey'mpilweni zethu, omama bafaka lokhu nalokhu. Ingane-ke mayisayida noma wakhe i-wrong kuphi kube yena ngomuzi wakhe ethandaza umuntu owumama ethi ugogo Flo. Ama-statement esiwafundayo ugogo Flo, izincomo social media post ugogo Flo, impumelelo yothando nesithembu ugogo Flo. Ugogo Flo ubani? Umama wakhe. Kodwa kahle kahle ngokwe-family tree ugogo Flo u-grandmother. Kodwa ngokuthi u-grandmother-ke wamkhulisa ufana nomama, uyigugu kuye. uMpumelelo-ke yena ngoba uMpumelelo eseqala ukubona ukuthi ezinye izinto ey'shiwo ubaba wakhe zimise weni. Uma uMpumelelo esenamathela kwizinto ey'shiwo uma wakhe, kuthiwa yena uma wakhe uyamhlomekisa, uma wakhe uyamjika, hawu. Lapha emaqala uthando nesithembu kusuke kuguqwe emathuneni kukhulunywa nogogo Flo. ugogo Flo ongasekho. Yonke into esiyibukayo kuthiwa umuzi kagogo Flo. Izindlu eziyelwe ugogo Flo umama. Ngizwe ukuthi ngithini? Ukuthi-ke ngeke ngize ngi-understand-e noma ngihambe ngizwe ukuthi kujikephi la isizwe samaZulu, indlela sebedelela ngabo umama. Kodwa bona umbumbi wabo wabazilisa, balamba, bangatshala ngoba kwakufanele kuzwakala ukuthi umuntu ohambile lo ngasekho empilweni yakhe ube yiqhawe lakhe okwakuwumama uQueen Nandi. Kwayena-ke ubaba esimlandelayo, ngizose ngithi asiyenze lento manje siyifunde la ku-social media, nibuke ukuthi ugogo Flo umenshina ey'ntweni ey'ngakanani ukukhombisa ukuthi naye ubezwa ngogogo Flo. Namhlanje
Uthi thina mase simlalele azivume mayethi-ke umuntu-ke obhidliza noma obulala ingane umawayo, kodwa sibe sibona ukuthi onephupho aliphilayo, nakuba iphupho lakhe lihlukumeza abantu aphila nabo, uyena uMseleko. Kodwa-ke uthi ngokuthi asilalele ngomqondo wokuthi yena mhlampe uyimillionaire, yena amakhosikazi akhe alandela ngemuva, asizwe yena cha. Asisebenze ngobufakazi. Ubufakazi buthini? uMseleko kuqala uzwa ngoGogo Flow, uzwe ngaye uGogo Flow ephila, wezwa nangoGogo Flow engasekho enyameni. Maqala uThando Nesithembu uMseleko mayecomplaina ekhala, uzwe usho ukuthi ukube khona uma wakhe. Ukuthi amakhosikazi ubona ngathi amakhosikazi uhamba uyoshisa impepho ethuneni ukhuluma noGogo Flow, umama lo asuke ekhuluma nawo. Manje thina-ke ngoba silalela uMseleko mhlampe emabhenki ethu kuyashoda, sesizothi uMseleko u-right. Kanjani? Sisophikisana nemfundiso yakhe? Phela uMseleko uyasikhombisa ukuthi umuntu owumama mkhulu kangakanani. Umuzi wonke uthi umuzi kaGogo Flow. Makubheda uthi kuzobheda emzini kaGogo Flow. Ayikho into ayisho ngomkhulu nangobaba. Impumelelo-ke u-wrong kuphi? Asisho ukuthi siyahambisana nezinto ey'sho uMpumelelo ngoba kulena esiyizwile ile yokuthi uMpumelelo usethathe iside ligama wakhe. UMseleko-ke yena asazi noma sinaye sizothi wathathelwa iside noma wazazela ukuthi umuntu o-right ilo omkhulisile, lo muntu futhi akufanele amhloniphe ukuze abusiseke empilweni yakhe, ilo amkhulisile. Angifuni-ke sibuyele emuva-ke nginibuze into enempendulo ukuthi uMpumelelo umuntu owenza yonke into obenzani, elala naye esibhedlela, emfunzoneni mangabe bomfunzoneni enzani umayini. Kuwukuthi-ke kulento ayivezayo akasinikezanga i-information egcwele ukuthi uMpumelelo uze ame noma wakhe bese kuthiweni. Akekho-ke futhi esizomkhipha la mhlampe makuvela unkosikazi sithi yena uyi-victim, sikuleya abazali. Into mina engidida kakhulu ukuthi wenzelani azikhiphe yena, uzikhipha kanjani? Ngoba mayezothi into esisihlulile usho ngabantu ababili okwabazali, manje uyakhomba. Mawukhomba-ke imino eminingi ibheka kuwena, ukhomba umayini, imino eminingi ikhomba yini. Lana-ke angeke size futhi siyilalele nento yakhe ngobani? Ushuthi into ayikhulumayo nayenzayo iyamdida yena. uMseleko kuqala uphila impilo ayixoxa noGogo Flow. Anakho upraise uGogo Flow. Mpumelelo-ke kumele ajikene uma wakhe embone engeyilutho. Bye.